Ngicela ukubingelele ekseni igama lami uXolani Ntana kaGwala ngiphuma lapha nakwibhekwe media ngicela nje ubingelele usho ukuthi nje ubani. Ngithokoze kwibhekwe media. Mina igama lami nguSibusiso nguRichard Ntuli. Ngiyikhansela leWard 2 kwaMpomoza area. Silana namhlanje sithi nje ake sihlale nawe sibe nengxoxana nje emfishane sike sizwe uvo lwakho ukuthi kunezimo esezenzekile kwiwadi yakho nanokuthi ungasicacisela ukuthi uwadi iyeliphi iqembu. Ngaphambi kokuba ngiqhubeke kakhulu angibingelele amampumuzo onke, ngibingelele wonke umphakathi. Le wadi engiphetheyo iwadi yeqembu leIFP okwakade kuyiwadi yeANC winwa iwadi yeIFP esiphethwe ikhansela leIFP kusukela last year March kuze kube manje. Siyatholakala ke ukuthi ke kunezigameko esezenzekile kwiwadi osebenza kuyona. Mhlawumbe nje kafushane ungake nje usinabisele ukuthi yini eyenzekile ngoba siyabona ukuthi sekukhona izinto eseyivela nakwinkundla zokuxhumana ukuthi ubukeka engathi mhlambi ke umuntu onokuhlasela abantu indlela okwenzeka ngayo. Ungake usiphe nje kafishane ukuthi kwenzakaleni kahle kahle ngesigameko esiqeda kwenzeka. Cha anginabe futhi ngiyathemba ukuthi angene nomuntu okhonze ukuya kuma social media. Ngikholelwa ekutheni uma umholi kunezinto kufanele uzigweme kodwa kulokho seku above ngoba akusona isigameko sokuqala lesi esenzakalayo kodwa kwengiqale ngigxile kuleso sokugcina kuqala. Kube khona imbizo lapha eyayibizwa umkhandlu yokuthi kuzofanele kwenziwe iauditor emphakathini la kwakufuneka uma sizoqala implement saziswe njengamakhansela amawadi ukuze sikwazi ukuthula uhlelo elizobe lenziwe emawadini sithule nalabo abazobe beqashiwe emawadini okungenzekanga. Okuthengo lesine uma ngingaphosisi ngafonelwa umphakathi owawukhathazekile kazayeka uthi khona abantu ababala amamitha abafuna ukugqekeza namasango. Angiphuthume ngoba abantu bathunywe yimi. Uma ngifika khona kulezo sigameko ngiyafica amabhungu amathathu nentombazane eyodwa bese ngibacela ukuthi ngicela ukuthi ngikhulume nabo. Abagolozake bathi bona baqashwe kanye nami noma baqashwe njengami. Ngase ngithi cha ke ngoba ngiqashwe njengami nginikezeni inamba yomuntu onideploye lapha noma onithume lapha ukuthi nizosebenza. Bathi ngiyasiza sikwenze lokho. Wena fonela uCFO. CFO ngawufonela wangalibamba ucingo. Yes. Zangithuka ke ingane ngenhlamba. Ingabe kuze kufile ukuthi bakuthuke ngeinhlamba kube nendlela mhlambi nawo oyowakhuluma ngayo kubona before mhlambe bakuthuke ngeinhlamba nanokuthi bebesuka kamasipala yini laba abantu ekade bezokwenza amamitha. Ngokubuka kwami nangokubona kwami ngoba babegqoke umfaniswano kwamasipala babeqhamuka kwamasipala ngoba abakhona kwakukhombisa ukuthi baqhamuka kwamasipala. Iprocedure ke ithi ngaphambi kokuba kuzokwenziwa inhlelo emphakathini kufuneka kwaziswe ikhansela. Ikhansela bese lizothula labo bantu abazobe benza lezo zinto ababasithunywa umasipala emphakathini. Kuzotshelwa abantu ukuthi kunohlelo leaudit ezobe lenziwa kubalwa amamitha. Lapha sibanga khona ngithi mina imaphi iaudit enizoyenza ngoba nazi kahle ukuthi amanzi kazayeka abantu bahlushwa amanzi. Uma nithi abakhokhe nithi abakhokhelini ngoba umphakathi usahlushwa amanzi. Ngesikhathi sama by election nathembisa ukuthi kuzobuya kuzolungiselwa abantu amanzi kuze kube manje abantu abanawo amanzi. Le audit ake nizoyenza ibase kuphi ngoba engabe siqale sibheke eqala izizathu zokuthi ikuphi la singalekelela khona umasipala ukuze ukwazi ukuqoqa imali. 1 sibuyise ioffice elavalwa. 2 sibe nenhlelo zokuthi abantu bathole amnesty bese siqala ipage elisha ke la sekulungiswe zonke izinto neoffice sekukhona elifanishinayo.
ilokho ke sekubanga namatwana ukuthi anikwazi ukwenza auditor asiphikisani nenhlelo zakamasipala kodwa sibheke kuqala la kulimala khona umphakathi nala kufuna kusizakale khona umphakathi. Ingabe uma ucabanga ke isizathu esenza ukuthi wena ungaziswa ukuthi kuzo auditwa abantu bazongena imizi nemizana bebheka amamitha yini enze ukucabanga ukuthi wena ubona ukuthi ngoba waziswanga njengekhansela njengoba usho ukuthi iprocedure ithi ikhansela kufanele laziswe ngabe isizathu ucabanga ukuthi yini enze ukuthi ungaziswa? Ngokubuka kwami ke ziningi izinto esidala lokho ukungahlonipheki okokuqala. Okwesibili kuyakhombisa ukuthi kukhona unyawo lemfene even kuthina nje singaphakathi sisodwa koza kwethu ukubukeleka phansi ngoba ngiyacabanga ukuthi akukona okokuqala lokho. Uma uyilandela kahle lento isuka lapha ya ngokuthi ngithema ngafika nga-inquiry izinto eziningi. Uma sivota ngendlela errong iqembu lebelalisinike imandate yokuthi funeke sivote nobani. Uma sengibika lokho ukuthi cha engathi asivote ngendlela eright la kunendlela esivota ngayo esinganikeziwe iqembu imandate lokuthi sivote nakho. Yasuka lapho inkinga ngashawa ngaze ngancishwa ngisho seqashwa ama-EPW ewadini yami yakawa 2 kwangathathwa ngisho yedwa. Abantu bathathwa kwezinye ingxenye zewadi kubantu abangewona ama-ward council. Even ama-ward council e-IFP azange athole lutho kuze kube manje. Namanje kuphuma ama-bursaries azange sithole lutho kodwa kuthola ingxenye. Into enye ingaphakathi ke lapha eqembini lethu koza kwethu abane-sabotage ukuthi ke idalwa yini njengabaholi bona abaziyo nokuthi inhloso yokuthi leli wadi ligcine lifile lingakwazi uku-exista ibona futhi abaziyo. Uma ucabanga ke uyibuka ke le ndaba indlela enzeka ngakhona ucabanga ukuthi mhlambi ingabe inakho ekuthenini la eqembini akukho okubambisana indlela okwenzeka ngayo ngoba kunezinto ongatshelwa zona uma zenzeka uhanjwe ngemuva ngamanye amazwi even nokuqashwa kwabantu. Usho ukuthi ke manje ingabe leyo nto usho ukuthi ngabe leyo nto leyo inomthelela yini ekuthenini ubone ukuthi mhlawumbe ubukelela kaphansi wena isithunzi sakho? Injengobusho nje injalo ayijiki inawo umthelela okubukeleka phansi nokuthi ke uma ukhuluma iqiniso lapha eqembini ubukeka njengomuntu oseyisitha kufuneka udanse omunye mayithayi ukuthi hayi manje angikholelwa ke mina lapho ngikholelwe ekutheni ngakhethwa abantu baseSwidota funeka ngihloniphe abantu baseSwidota funeka ngilethe service delivery kubantu baseSwidota ngaphandle kokuthi ngicele kubani abantu abanginikeza mina imandate abantu abangivotela. Lana ke siyathola ukuthi ke ziningi igigaba okwabhekana nazo ufikelela nje kulesi sigigaba lesisenzakalayo ugcina usuthukwa nanokuthi ukhala ukuthi mawuthukwa uthukwa ingane encane okuyihlazo ke nokho ke lokho kunegigaba eziningi odlule kuzona ezenza ukuthi mhlambi ucabanga ukuthi mhlambi ezinye zezinto ezenza ukuthi mhlambi ubukelwe phansi. Injalo nje ngize ungibone sengifyuma kule incident yokugcina awukwazi ukuthukwa ingane oyizalayo bebebeqe umthetho ungena ngaphakathi ewadini ikuthuka ingane ngenhlambe engaka nje ukube ukhansela wrong bekufanele bayiqala iqaleni qala baze bazoyifikisa ekugcineni. Manje uma uyibuka ivideo yabo iqala la sengifyuma khona sengithi ngithukelani ngoba ngangibuka isimanga ngithukwa ingane encane engizalayo ithi ngiyaxhapha. Akekho kumuntu ongavumela ukuthi athukwe umntwana omncane ngalolo hlobo. Nokunye ngifuna ukuxwayisa umphakathi awumusa ukukhuluma izinto kuma social media ongazange uze uconfirm ekimi njengomhlukunyezwa ukuthi lokho esikuzwayo ngabe kuyikona yini aqhamuka umuntu esekhuluma nje kuningi akuphela kwalokho. Ngize ngabizwa ngokuthi ngesikhathi ngumbhobho wemvelo. Yeah. Kwakwabaholi beqembu ababethuma abantwana nakhona lapho kuze kuthiwa ngumbhobho wemvelo nje ngoba ziningi izitoli ezicreatewayo ngami ngoba kufuneke ngixoshwe eqembini ziningi akuzona lezi okungixakayo le wadi engiyiwinile yabahlula iminyaka yo15 yaze yawina yimina sengibuyele eqembini lami lenkatha ngoba lekusoloku ngakhula ngiyinkatha kwaze kwakhona lezo khathi ke la umuntu ebuye athukuthele khona
kodwa insila yenkathi ayingaphumile egazini njengoba namanje isekhona yabahluli iward for 15 years ngafika mina ngayibuyisela iward endaweni yayo angazi ukuthi ngishawelani ngoba ngalesikhathi abantu bengivotela babevotela bazi bavotela umuntu onjani oluhlobo luni ingakho namanje ngitheke angibonge kakhulu iBhekuzizwe Media ukulolu suku lanamhlanje ukuthi ngivundulule ngize ngikwazi ukufika nami ngizosiphendulela ukuthi cha bobu akunje ngoba kunje inkingi ilapha yakunebhodwe eliphekwayo kodwa elingavuthwa. Ingabe ngamanye amazwi ubona ukuthi isithunzi sakho kuko konke lokho sokubalile ubuka ukuthi sidicileke phansi nanokuthi kahle kahle ubona ukuthi khona eqenjini bafisa ukuthi kuphelele kusuku uphume. Ake ngiqale lapha kwesithunzi sidicileke kakhulu isithunzi sami. Ngiyakholelwa ukuthi kube ngomunye umuntu abe sengwavulile nje amacala e-disformation of character. Ngoba kuqale la ngibuye enkantolo ngiboshwe comrade be frame ama charges kwenziwa yonke into ngibuye enkantolo kuthiwa ngisabisile ngenza yonke lento le isithunzi sami vele sidicelelekile phansi kodwa ke uma unenkolelo ethi into oyenzayo ma unethemba noma unesiqiniseko sokuthi okwenza kuyiqiniso uyama kona uma umholi ufune ukukholela eqinisweni uma eqinisweni noma ungama ungawedwa ingakho namanje ngisamile eqinisweni lokuthi engikwenzayo akukona ngoba ngihlukumeza futhi ke engikwenzayo ukuthi ngithunywa abantu ngeke ngivume ukuthi abantu basesidoda bahlukunyezwe bebe ngikhethile instead sokuthi ngibavikele awukwazi ukuthi ungakhokhela into esikhathini eside kuthiwa bakulungisa umasipala ungalungisi bese kuqhamuka manje kuthiwa abantu abalungisele ukuthi bazokhokhela amanzi angekho aqale nomasipala bheka ama mistake nathi sibheka ama mistakes sihlangane phakathi kuhlelo ukuthi kuyiwa kanjani phambili abantu abakhokhela amanzi siyavuma abakhokhela ugesi kodwa bayithole phela ezemshini ukuthi laba bantu kube khona ingxoxo ukuthi aqede ikweleti abantu qala kahle iphejelisha. Ngike ngezwakalana ke ukuthi ke kunesimo la ukuthi maqasheka ngokwamawadi ayigculisa indlela eqasheka ngayo kugcina mhlawumbe sokuqasheka mhlawumbe nezihlobo ingabe mhlawumbe uvo lwakho kanye mhlawumbe nombono wakho ngalokho uthini? Kuningi njoba ukhuluma nje lento iqala emawadini okwina kamawadi awukwazi ukuthi iwadi ethole amavoti awu250 kukhona iwadi ethole amavoti awu1500 uthola ukuthi ayinayo PR kodwa le wadi ethola u250 inama PR awu4 or 5 okukhombisa kona ungaqikeleli ukuthi iqembu kufanele lisabalale ngeqiniso ngomthetho lo uthola u150 uyena ufuna ngabe nama PR amaningi ilapho la kuqala khona ukonakala ngokuthi abantu bayibhekelele bona ukuthi ufuna ukubenefit bona nehlobo zabo kodwa umthetho weqembu nje akuvumi lokho iqembu lumile nje ama principles alo ukuthi umuntu uzuza ngokusebenzileyo. Ingabe ke lokho kushoyo ke njengamanje uke wakuchallenge khona eqembini impendulo yathini mhlawumbe uma ukuchallengeile ucama ukuthi nalezi ingqina abobhekane nazo ngoba mhlawumbe uke wakuchallenge sebebona ukuthi mhlawumbe manje usumelana mhlawumbe nohlelo abalihlelile bona on their side. Njoba ngisho ukuthi ngeke ngakuchallenge nje kakhulu ngoba ngaze ngafonela ngisho uhlalo ngibuza ukuthi kanti umthetho uthini ipolice uma sivota nabantu abasingasinikeza ukuthi sivote nabo so zikhona ke izinto azenza uhlalo kulokho so okukhombisayo ukuthi iqembu lalingekho awe futhi ke kunezinto mina ngeke ngikwazi ukuzidisclose ngoba ukhona umuntu omele iqembu okhulumela iqembu engikholwa ukuthi okunye ubona ufuna bak-address ngingangeni in details kulezo zinto ngoba ukhona umuntu omele iqembu okhulumela iqembu. Amazwi akho ke awokugcina njengoba ubhekana nalesimo esikhona esisibonayo kwinkundla zokuxhumana angathini ngoba njengamanje ke usutholele isikhathi sokuthi ukwazi ukuphendula nokuthi ucacise ukuthi njengoba kuvezwa le ndawo la khona usuphakamisa umoya khona ukuthi kuqale kuphi awuventananga nje wasuka nje waphakamisa umoya. Bengifisa mina ucacisisa ngohlelo lolwabantwana ukuthi konke lokho ababekwenza bayakhombisa ukuthi into eyakhiwe nje nento eyayihleli ukuthi beqhamuka ukukhansela noma attack ngalendlela abangatheke ngayo angiguli
futhi babengeke abantu bomphakathi bakhetha umuntu oyi-mental patient. Ngiphile isaka. Iy'ngane zifuneke zifunde ukuhlonipha. 2 kunale clause lapha kubathuphile ethi uma umuntu eqashiwe umnikazi, the owner of the house, ethi akabadingi, akaphendulani nomnikazi wekhaya, uyahamba buyelela eqashwe khona uyosho angikwazanga ungena lapha ngezathu zokuthi ngimisiwe, akaphendulani nomuntu oyilokhuzana oyiclient. Ngiyaxakeka ke lezi eziqashwe umasipala ziphendulana nobaswazi oyikhansela zimthuke edlangalaleni, okukhombisa ukuthi umasipala uqashe ingane ezingekho discipline. Next time uma uqasha umasipala awuyiyeke isabotage ukubypass ikhansela lewadi, ukuthi ikhansela lewadi lingazi ngenhlelo zakamasipala libe likhona, kuqashwe ngomngane, kuqashwe ngobuhlobo, abusebenzi obuhlobo. Into esilethela ukuthi wonke umuntu akabenefit ngendlela elinganayo. Futhi njengekhansela lewadi ngiyazibophezela ekuthini angeke ngiyenze into eyongehlisa isithunzi, kodwa abantu abawongehlisa isithunzi ibona laba abenza zonke lezi zinto abazenzayo step by step. Cha, siyabonga kakhulu siyibhekisa zemedia nanokuthi nje sizizwela from the horse's mouth ukuthi kade kwenzakalani. Engicabanga ukuthi ke nabantu lapha ngaphandle bazoluzwana uvo lwakho ngoba njengamanje usithola isikhathi sokuthi uyiphendulele amazwi wakho okugcina ongawashoke kwisizwe saseMpumuza esisazi ukuthi vele sibuswa ubukhosi bakaMpumuza. Nina nje nisebenza as abantu abakhethwe ipolitiki kodwa niphethwe nala kwaMpumuza. Angathina amazwi wakho esizweni sonke sakaMpumuza sihlangene? Angithokoze kakhulu. Angiqale lapha kuqala before ukuthi ngibonge. Angibonge kuqala CFO Mrs Ncwobo ukuthi akwazi ukukhipha i-delegation ama-officials ngelanga lesigameko ukuthi azisizozwa ukuthi konakele kuphi. Ukhomisile ukuthi it's not aware ngento eyenzakala la, futhi it's against. Ngiyathemba ukuthi lokho akwenzile ekukhombisile ukuthi uyibophezele ekutheni lento ayilungiswe futhi ingane asizithole the thorough punishment. Ngibuyeke sengibonga, angibonge ibhekizizwe media, ngibonge umphakathi wakaMpumuza as a whole, ngibonge futhi ukuthi ungihloniphe nokuthi nomuzwa lolu daba uphatheke kabi kanye nami ngokuthi into engingeyona kuthiwa ngiyona, ngoba phela funeke sazi ukuthi njengoba silapha bakhona abanye abangathanda ukuthi ngibe ikhansela, futhi ke ngeke uthandwe abantu bonke njengemali, kodwa ke indoda idla ngamabala nomingwe idla ngamabala. Babe ngeke abantu bangibuyise sengihlelile for 15 years uma ngangasebenzeli umphakathi. Namanje ngisazibophezela ukuthi ngizowa nawo, ngivuke nawo, ngiwusebenzele ngokuthembeka nangobuqotho. Ingakho ngithi ngithokoze kakhulu namhlanje ukuthola leli thuba. Thank you very much. Xolani kuMntana kaGwala kubhekisa media. Siyabonga nje kakhulu ke lapha ke kukhansela ebenesikhathi sokuthi ke athi impela igama lakhe kade lidicilelwa phansi, sokuyisikhathi sokuthi eze azoyiphendulela. Uthi ke nokho ke umuntu ke ongekho mude kakhulu ke lapha ku social media uzwa ngabantu sebethi naku sibona igama lakho lihudula ku social media, wasethi ke ucela ukuthi uyafisa ukuthi abe nomuzi ukuthi akakeze ahlale phansi kwisikhathi sakhe esibhizi, ukuthi uyacela ukuthi cha media sacela ukuthi nisondele njengebhekizizwe khona nizozwa uhlangothi lami ukuthi lithini. Ngakho ke sesizwile uyiphendulele ukuthi cha ngempela lokho okukhulunywayo ngaye nokuvelile kuma social media ngaye akusikona, okuthi ke phela kusuka abantu abebe nama facts before into bakwazi ukuthi bakhulume ngayo. Hlala ke njalo ke noMntana kaGwala kuyona ke ibhekizizwe media. Siyabonga kakhulu.